Hey malume. Hey mthatha mfethu. Uyaphileka? Hey kuyaphileka mfethu. Hayi ngiyancengeka la malume. Hey konakele. Ima wasuwulola imkhonto kanje la. Hey akithi manje akithi manje ingonyama ibizwe enkantolo mfethu. Sizokuthiwa ingonyama ibizwe enkantolo emajajini. Eh. Manje phela kwakuye kuthiwe kudala ake nithatheni imikhonto ibambe iphakamisele phezulu mhangwe njalo niyawusalapha. Manje ngilola imikhonto bafana. Ngifuna isikhawu sonke lesi ukusihlomisa mhlawumbe ngilola imikhonto nje ibe u-200. Eh. Imikhonto ngakhe namahawu 200 isikhawu sonke ngisihlomise ngifuna amabhasi azophuma la esikhawini siya le emajajini la kuthiwa khona izulu eliphezulu libizwe khona kuthiwa khona insizwa ebiza ingonyama emajajini okuthiwa naye ithi ifuna ukuba yisilo le nsizwa singazi ngisho uma wayo mina ngifisa ukwazi uma wayo umabani funa siqale lapho ukuthi izalwa umabani lo mama ozala umuntu odelanga ungabiza ingonyama Bizela emajajini. Awu. Ihlezi esihlalweni ukuthi ibizwe emajajini enkantolo. Manje besigushe ngayo le mkhonto. le. Lena, hawu ubani igcwele indlu lapha mthatha lona into yabona ngiyayilola nje kodwa into uyabona ukuthi ngiyayilola kodwa ngenzela ukuthi bathi uyasaba yini mntamdala uyasaba. Uyasaba. Nange qhele. Eh, chaphazela izisu. Emajajini siyakhona. Sabe siyiphethe imkhonto. Nansi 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 imkhonto. Kodwa uyesaba. Wathi uyivala nje. Soba sithi inkonyane kaNdaba kunyakaza imkhonto. Iyodwa ingonyama kaZulu, uMisuzulu kaZwelithini, ayikho enye futhi. Hey. Siyakhona emajajini asapha thina. Ma ungaboni kahle yimpi le. Kuliwa noZulu. Ma uthinta ingonyama uthinta uZulu. Hayi yempi Impela. impela. Awukwazi ngathi ingonyama ikhona ihlezi esihlalweni kuthiwa kufanele kube khona futhi kuyiwe emajajini kuyokhulunywa indaba yokuthi ingonyama uba ihlezi esihlalweni bese kuthiwa asithule-ke asithule sesithule kwenele ngiyobona imkhonto isilolwa yimi-ke isilolwa wokugcina ngabe komhlokombane futhi amadoda ngiyinkosi yamahawu I'm a king nje umbona yamahawu bonke labafana abasika amahawu la eSouth Africa nase-Africa induna zami lezo zinduna zami phela ngabe komhlokoma wathi ngiyinkosi yamahawu wonke umuntu osika ihawu induna yami leyo Yeah. ngisho ngagoloza uyinduna Uyinduna. yami ngabe komhlokoma Ngiyavuma. wambeka induku la ekhanda wathi ngiyinkosi yamahawu wonke umuntu osika ihawu induna yami leyo Yeah. kufanele ngikhethe nje ukuthi ubani engambeka ebe undunankulu Ngikhona ngikhona. Uyasibona? Hey chef, ake ngilole mningi lemkhonto. Mningi Hey. lemkhonto. Hey, ayihlomi ihlasele siye emajajini. Ngeke ingonyama isuswe sihlalweni sikhona. Ngeke. Izwe lingaphenduka umlotha. Lingaphenduka umlotha leli. Ilole Ngeke lemkhonto. ingonyama isuswe esihlalweni uzulu ekhona. Izwe leli lingaphenduka umlotha. Ngeke kuze kwenzeke lokho. Ngiyobona silola umkhonto ngoba sicasukile ukuthi ngathi ingonyama ihlezi esihlalweni. Thi uyanyakaziswa. Awu. Hayi get out man mina ngizwani namafaka mina. Lemkhonto ngoyilola koze kushona ilanga nakusasa. Isonto lonke ngilola imkhonto ngimile ukusika amahawu maningi amahawu agcwele indlu. Ngeke. Hayi ilole malume. Hayi ngeke ngeke. Oh, Nkonyane kaNdaba, kwanyakaza imkhonto. Eh nkonyane kani. Oh, Nkonyane kaNdaba. Anyakazi. Ma emajajini ngazi kuthiwa khona ujaji ubani ngeke sitshelwe ujaji thina. Oh wanyaka. Ushaka kabekwanga ujaji. Eh nkonyane. Lesi sihlalo lesobukhosi aze sibekwa amajaji. Hayi. Kukhonjwa nje kukhonjwa kukhomba abasezulwini nehlozi ukuthi nansi ingonyama. Masihlezi hlezi. Mungayifuni hamba oyihenga. Ongayifuni ingonyama uhamba oyihenga. Afe. Ngeke phela siwuzulu thina siyonto yokudlala. Ngisho amaJalimane ayamazi uZulu, ngisho amaNgisi ayamazi uZulu. Izizwe zonke zomhlaba ziyamazi uZulu. Hayi ngeke. Hayi ngeke. Ngeke bathi kuyiwa nini? Angazi mhla ka-20 bani. Siyakhona Yakhona. emajajini. Yebo. Sobe sithi icala lisemajaji nenkantolo. Iphethe Asazi kanje siyobu. lomkhono. Asazi thina siya khona. Icala siyiphethe kanje. Ayi uyabona lo. Eh. Mina ngifuna ukubona ibutho lakhe lo mbhemu. Kengqomane nje. Kengqomane dadewethu kababa. Engengqomane. Uyabona phela lento iyafana nekacetshwa nombuyazi. Yebo. Kwakunje. Lahloma likaCetshwayo, lahloma likaMbuyazi. Kodwa lahlulwe likaMbuyazi, wahlala uCetshwayo. Namanje, uCetshwayo, yeah. namanje-ke thina sikulele lengonyama indlu lami ethi amakhosi. Yeah. Uma isiZulu kaZwelithini, umsindo wamahlokohloko endlunkulu bethi ngeke abuse kanti akuba nkosi kanti azonethezeka khona. Silapho-ke thina siwuZulu, sifuna ukubona lela lendoda ibutho bese ibhekana. Yebo. Ayi shembe, awuthi ngilona imkhonto. Hayi, lolo khaba. Hayi. Hayi. Ngeke. Hayi. Wena unovalo, uyesaba unovalo. Uyesaba. Wena unovalo. Uyesaba. Wena unovalo. Uyesaba. Siyakhona emajajini enkantolo. Awubona lo. Ayi shembe. Ngeke, ngeke. Hey Matomela. Hayi ngeke. Ngeke. Yawubona lo. Yeah. Ayi, uthini mtata Thodi? Siyakhona khaba. Ah, Siyakhona mbo. umuntu okhuluma kanjani semangcaba senjalo. Umuntu okhuluma kanjani? Nanguyakho lo. Umuntu okhuluma kanjani semangcaba senjalo. Umuntu okhuluma Hayi, kanjani? shembe. Ngeke. Kanjani semangcaba senjalo. Umuntu okhuluma kanjani? Hayi seku-right mtata Thodi.